Yazi uma unobusathane nje unobusathane, awunobusathane noma kungathiwani uma waphuma ubembethe nje usuke wephuma ubembethe. Ungaze uhambe ugcwale izwe lonke. Khuluma ngendodakazi yakhe amanyala ayihlazo. Thina siyalazi ukuthi ubani ihlazo, siyamazi thina uPablo thina. Uyena umuntu onamanyala. Hayi bo, ukhona bo. Hey, uthuka indoda emzini wayo. Yini washo ngathi ngimephula inhliziyo akanayo. Wena noZama niyafana ncamashi. Into eniyaziyo umlomo, khuluma nje kakhulu. Okusalayo uzinyobulala wakhe uZama njengoba ezinye ingane zingasekho. Okusho ukuthi le ngane bekuzoba umzukulu wakhe wokuqala ngqa. Ezakhela isizukulwane naye. Funa ukubuza bemphathisa okweqanda emtotosa emgijimisa omamasaji oma-gynecologist omabani bani okunalokho wenze njani uyamthatha umuse enyangeni umuse ezangomeni emphuphele wontshangase. Bekufanele enze njani Phindokuhle? Bekufanele uMpangazitha abuke nje udodi amanyala ihlazo olingena emzini wakhe. Hayi. Bephindokuhle. Yabona kulokhu uZama wenze waze kweqa mngani wami. Uzoshona phansi egodini naye lo Zama wakho. Ngiyakutshela mina. Futhi ngeke nje uyangicasula uma ukhuluma ngoZama. Ngiqedelela le nto zami endlini. Suka suka. Uyangicasula. Sala nalo Zama wakho. Sanibona. Aha, kunjani ndoda? Ah. Siyaphila. Hayi kuhle. Sanibona. Ah, Oh, ndodana. Kufanele ngabe usesikoleni wena. Ngiqede ibhala. Siyajabula ukuthi ubuyile esalala. Hayi nami ngiyajabula. Yize ngingajwayele ukuba semzimbeni wami futhi. Hayi, kumele sithokozele nje ukuthi hayi usubuyile. Bekunzima ungekho. Ah, Hayi. Akekho obeyazi ukuthi luzolufika lolu suku. Mina nje sengiyabona ukuthi ingane besilwa ngakho nonele. Amathonga nje impela besitshela ukuthi khona into engahambi kahle la. Mina bengifisa kodwa ukuthi izinto nesimo besihlukile. Kodwa into esingayenza ukuthi mhlawumbe sicela ushele kubanele ukuthi sisamukele ingane yakhe ngezandla ezimhlophe. Eh. Ingane ayisekho. Hawu hawu. Wazi kanjani? Ubanele uzile kumina emaphupheni ami angitshela. Ingane kwakuwumoya nje efana naye. Bathe ehamba ingane yamlandela. Hayi. Cha, kuyazwakala impela kodwa ke ngoba phela ayikho into esoyenza manje noma ke esingayikhuluma. Kuzomele nami ngizame ukulungisa izinto. Ngibuyisele izinto esimeni sazo. Ngiyobona uMbali. Awusanele umlilo usuyalunga nomnyama. Awumbali ubengeke alinde kuzobe kusasa. Ni ni enjoy. Hayi, kulungile ndoda.